remember back starting afika ebusuku ekhaya afika ekhaya nami ngiyami kusho ukuthi nje akukho nomele nje okuhlihlizweni yakho kusho inhlizweni yakho nje ukuthi kufanele ukuthi uthumele imali noma kufanele ukuthi wazi uzolekhala kanti akuzaziwayo wathula ngaba wakhala ngiphathele nawo wathi hey mfana wami utolothe kakhulu kodwa manje isikhathi sokuphumela isikhathi sokuphumela ngibonga kaNkulunkulu angivuma salwane ukuseni kodwa yakhona bazalwane futhi bazalwane ngikubulile bazalwane ayikho futhi ngesikhathi salwane esithi mina ngisathi angamazi ukuthi futhi amazi Hallelujah. futhi kanjani bazalwane saza futhi kanjani ukuthi saza bazalwane namba bazalwane nila ngifakaze bazalwane ukuthi nakho amandla kaNkulunkulu songenzile ubonakalayo ngekubonakale manje Yabonakala lokho. bazalwane kusuku namhlanje bazalwane usuku namhlanje bazalwane pastor appreciation bazalwane futhi abanye basifana namhlanje bazalwane ngithanda bazalwane ukuthi ke sike sifunde bazalwane Genesis bazalwane 12:1 ayithanda indaba sizongidlalela Okay, this is 12:1. chapter Genesis 12:1 Ifundeka kanje. Genesis chapter 12:1. yeah. Isihloko kubizwa kuka-Abraham. Bazalwane njengoba silapha kanje bazalwane uNkulunkulu ubize umpostoli ubabugqiteza ukuthi eze la bazalwane ngicela ukukhuluma namhlanje ngikhulume ngokubizwa kukampostoli ugqiteza namhlanje bazalwane mhlawumbe mawuthi unolwazi wakho nawo ufihle ulwazi lakho ngikhuluma ulwazi lwami namhlanje mhlawumbe uzobonisa ngendlela ngicela bazalwane ngiyazi abaningi sifundile amatheology nani nani kodwa namhlanje uyithatha itheology yakho uyibeke eceleni qhubeka futhi Verse 1. yeah uJehova wathi ku-Abraham, phuma ezweni lakini nasezihloteni zakho. umpostoli bazalwane akusiyena owalapha eGoli wase-Eastern Cape Nasendlini kayihlo. verse 1 uJehova wathi ku-Abraham, uNkulunkulu-ke wathi kumpostoli-ke phuma ezweni lakini phuma ezweni lakini lase-Eastern Cape nasezihloteni zakho. nasezihlotsheni zakho umpostoli yazi ukubehlala nosisibaga ngithi waphuma ngithi khona kwalemkhathweni angithi okay phuma ezweni lakini nakuphi nasezihlotsheni zakho Nasendlini kayihlo. behlala endlini kabakwakhe angithi lapha emkhathweni angithi nasendlini kabani kayihlo Uye ezweni. kayihlo uma kukhona okuzokuhlanganisa nabakini okuzokwenza apostoli ukuthi-ke uthi babonge uNkulunkulu ubonge bona uthi uNkulunkulu phuma-ke kubo phuma kubo uyothi noma usowufakaza ungathi ngamandla wakithi lawo kodwa uthi ngamandla kaNkulunkulu ufakaza bonga uthi ngibonga nansi moto kodwa ungafakazi ngamandla wakini ufakaze ngamandla kaNkulunkulu ngoba uma kukhona owake wasiza apostoli
uyokunikisela ngamandla wakhe. Uyothi noma sewushwayeka kodwa loyo ngokuthi wakusiza alokuthi imoto yakho. Athi amagama wami athi kuwelana. Athi shathilana. Abrahamu phume ezweni lakini nasehlotsheni sakini. Nasehlotsheni sakini. Yakhona uthi mawubheka khona ngabe bikhoze ukusiza. Ngabe bikhoze ukukhalela kuwe. Jehova. Bona izwe ngiyokubizela kuwe. Awubazalwane. Bazalwane. Uye ezweni eliye ukukhombisa lona. Enye into elimaza kakhulu. Bona bazalwane, uNkulunkulu uyalalela. Kube wakhubeka nebandla nenxa yobuningi babantu. uNkulunkulu bezothula. Kodwa uNkulunkulu uqhubeka akhulume nje ngokuba phuma ezweni lakini nasehlotsheni sakini uyezweni. Ngoba khona izwe bazalwane. Khona izwe bazalwane esinikezwe lona. Esinikezwe yona. uNkulunkulu phuma ezweni lakini. Waphuma umpostoli ezweni lakuphi? Lakubo. Waphuma ey'ndaweni zakubo. Waphuma wayezweni. uNkulunkulu esenjani? Amyalele khona. Enye into elimazingela enkulu ukuthi sibizwe ezweni kodwa singayi ezweni. uNkulunkulu ayizisebenzisa. Ngenxa yenhlala. Ngenxa yokungaboni abantu. Bebona izwe liwugwadule njengeBhalelisa. Njengoba ugwadule kanje eBhalelisa. Njengoba kunamakhaya kanje eBhalelisa. Baningi abantu bakhaya eBhalelisa. Baningi abantu bafika bahambe eBhalelisa. Kodwa kunelizwe elilalelile. Yes, true. Ngiyakwenza isizwe esikhulu. Bazalwane. Bona sibuzo ngidlalela lapha. Ukuphakama nami kodwa ngizwe nami ekhulu bazalwane. Ngiyakwenza isizwe. Dlala sikuphakama impela. Ngiyakwenza isizwe esikhulu. Once waphuma wenza lokhu uNkulunkulu athume kona. Lokhu uNkulunkulu abhalise kona. Uyokwenza isizwe esikhulu. Wena ukisithile ingane. Ukisithile ingane wena. Wena ubuka le ingane. Kodwa thina sikhuluma ngesizwe esikhulu. Hallelujah. Sibuka i-auditorium thina sibuka ama-500 seat. Thina sibuka i-500,000 seat. Ngokuba uyokwenza isizwe esikhulu. Akakhiphi nje. uNkulunkulu wakhiphelelise. Wakhiphelelise uNkulunkulu. Wathi unesizathu. Nawe unesizathu. Ngikubusise. Yenze igama lakho libe likhulu. Wena ube yisibusiso. Ngikubusise. Yenza igama lakho libe likhulu. Ngikubusise. Yenza igama lakho libe likhulu. Abazalwane, ngithe abazalwane ngifuna ukukhuluma namhlanje ngifuna ukukhuluma ngotata abazalwane. Uthi ngikubusise. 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 Uma sengikubusisile bese igama lakho ulenza iba njani? Ukuthi uma selikhulu igama
wenza uKhosi FM. Bonke abantu bagijimela kuphi ukuyokwazi uKhosi FM emarediyweni yokuphuma engqondweni phela yini uKhosi FM. Igama lakho uzolenza lesomuntu. Uzolenza bekhulu igama lakho. Uzolenza bekhulu igama lakho. Wathi usakwazi yini eyibona izinto